Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsi bami uyakubingelela ndlalifa ezulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele ukuba sithole leli suku nalesi sikhathi sishere izwi likaNkulunkulu. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Ngiyacela ukuphinde ngigcizelele kubantu abaletha abantu. Khulumani nabantu ngama-emoji, nibachazele ukuthi yini, nibachazele bangabe bengena bangawasebenzisi. Ngiyacela ngibona sengathi kuzosisiza ukubambisana ngesikhathi umuntu ezongena angene esenolwazi ngama-emojis. Kuzosisiza lokho. Khona abantu abanenkinga abazothola icala lokukhohlisa abanye abantu basebenzisa ama-emojis. Ake ngiphinde. Khona abantu abazothola icala lokukhohlisa abanye abantu basebenzisa ama-emojis. Ukuthini lokho na? Ngiyacela niqaphele izandla zenu neminwe yenu, ngoba abanye bawafaka ama-emojis ngoba bebone wena usuyifakile kanti uyifake unganakile. Ithinteke ngephutha. Umuntu ebese khumbula kambe kunama-emojis abese ayifaka ke naye. Abonakala ngani lama-emojis? Abonakala ngoba anethupha. Yabona nje uthola ukuthi kungena ubufakazi. Emva kobufakazi kungena i-emoji ethize yephutha ozolandela usefake nesithupha. Akasho ukuthi uyahambisana nalobu bufakazi. Ukhunjuzwe ubani? Wena onganaki. Icala lalomuntu, igazi lalomuntu lizobuzwa kuwena. Qaphelani iminwe yenu nonke, ningakhohlisa abantu nisebenzisa ama-emojis inganakile bese beyawasebenzisa. Kufana nabantu abaphumayo. Abantu abaphumayo khona banecala abazobuzwa kubo abaphumile emva kwabo. Omunye usahlezi usangabaza ukuphuma abese bona inamba ethile egroupini yakhe isi-exitile, athi awuyazi nami ngivele ngiphume. Kahle hlelo umuntu bengakasithatha isinqumo esiphelele sokuphuma, usithathiswe wena osuphumile. Igazi lalomuntu lizobuzwa kuwe. Wena ophume eqala wayesebonela kuwe naye waphuma. Angisho ukuthi ungaphumi mawungathandi. Phuma, kodwa ungathuki mawusuthola icala labanye abantu abaphuma emva kwakho bekhishwa ukuthi babone wena. Ngiyethemba icacile lento engikhuluma izwakala kahle. Yikho uNkulunkulu wethu enika njengokwemisebenzi yomuntu nanjengokwezithelo zomsebenzi wakho. Iyafika lento ukuthi ake ngichaze uJeremiah 17 ke manje, hayi uJoshua 17, njalo hayi uJohn 17. Ngiyangqo kuJeremiah 17. Lithi izwi lenkosi uverse 10, mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinso ukuba nginike kube yilo naloyo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. So ufike unikezwe njengalokhu wonile wenzile ubusiyanikezwa. Bese umphumela, isithelo sokwenza kwakho usazosiholela naso. Yiyo lento engisho, uzofika u-exit group. Abesethi omunye hawo, owangifaka wathi akuphunywa le, nangephuma lo. Hayi nami ngiyaphuma. Uphume ngenxa kabani yakho? Uzojezela ukuphuma, uphinde ujezele umuntu ophume ngoba ebone wena ukuthi uphumile. uNkulunkulu uyahlulela nika umuntu njengezindlela zakhe nanjengezithelo zezenzo zakhe. Isithelo into ongayenzanga kodwa eziqhamukela kamuva ngoba wena wenzile. Ngiyangazi uma uyayizwa lento. Iziningi izona ezinjalo. Uthola ukuthi enye ingane ifundise enye ukudlala umacashelana. Ithi mayisifundisile kanti lena eyifundisile zizoyibamba inkanuko zidlulele ibafune labafana.
noma iwafunele amantombazana. Kahlehle ubani otshalele imbewu? Wena umdadlana ofike wadlala naye wamkhombisa ukuthi kwenziwani, yayisimbamba yadlula wena inkanuko. Usazothola umvuzo ngokuthi ugangile wadlala umacashelana nalo muntu, bese uthola umvuzo wesithelo sakho. Emva kwalokho bese ala ukhasha, kwadlula umfana nje usiyamfuna, kwadlula intombazane nje usiyayifuna, uze wadlwengula. Ma uNkulunkulu eselandela azadlwengule nje wena owamfundisa. Bazovelelwa abantu. Balekela kuJesu. Ngiyakutshela mina, balekela kuJesu, uvuma izono zakho. Bese kuthi lezo ongazikhumbuli, lezo ongasazikhumbuli ngenxa uthi uletha abantu ekhaya lezwi, ekaJakobe chapter 5 verse 19 and 20, James chapter 5 verse 19 and 20, ikubeka kucaca ukuthi obuyisile isoni ekudukeni kwaso uyosibekela inqwaba yezono. Ingakho beziphephisa abantu abaletha abantu ekhaya lezwi. Ingakho ngibacelela isibusiso ngoba benza umsebenzi omuhle. Mhlawumbe enye ingane yabalisa kuwe uyiningi amantombazane yathi Nkosi yami sengikhulelwa ngaze ekhaya ngongena ngaphi, wathi wena woza la ngikuse lapha yabasikhiphe lesi sisu. Yasikhipha intombazane isisu ngenxa yakho, ngenxa ye-advice yakho. Igazi laleyo ngane yabulawayo lizofunwa kuwe. Isithelo sakho umfundisile, nengane mhlawumbe uyibulala bekumfundisi obezoshumayela abantu bayizulwini. Gazi labo bonke laba bantu lobuzwa kubani? Kuwe. Ngoba wena oqala indaba wamshiya phakathi, uSathane wathi take over, kodwa kade qale wena. Angiliphinde mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinso ukuba nginike kube yilo naloyo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. Isenzo sakhe sibe nasiphi isithelo na? Ingakho kufanele wenze izinto ezinhle, ngoba lelizwi lisebenza noma wenze kahle. Uzofika uphila inkambo enhle obungcwele, okubukela kude, engezukhuluma nawe athi ngiyafuna ukufana nalo muntu, ngiyafuna ukuba ngcwele njengaye. Athandaza akhala zila ukudla, uNkulunkulu amthatha amphonse ekhaya lezwi, afunde ngobungcwele aphile. Liqiniso lithini? Wabona lo yasisi wafuna ukufana naye, wabona lo yabhuti wafuna ukufana naye. uNkulunkulu uzokunika njengezindlela zakho, aphinda kunike njengesithelo sezenzo zakho. Kusho ukuthi abantu abaphenduke ngenxa yokuphenduka kwakho, umqhele wakho loyo. Abantu babulalile ngenxa yokuwa kwakho, isihogo sakho leso. Angazi ukuthi ngiyeleni kulolu daba engiqale ngalo ngingakathandazi nokuthandaza, kodwa kumina-ke umoya kaNkulunkulu uyazi yena ukuthi ukhuluma nobani. Kakhulu bengikhuluma ngabantu abafaka ama-emojis benganakile ukuthi bona laba benza abanye baqhubeke bafaka ama-emojis. Abantu aba-exit group, kukhona abantu ababukela wena kuwe bese ya-exit. Ngiyibona kanjani lento? Kuke kwenzeke nje uthola igroup eyodwa ikhiphe 4-5, qale kwaphuma oyedwa bese kulandela ababili, kulandela abathathu. Ubani udale lento? Ilo oqala uphumile. Mina ke ngiwabona ama-group, yabona makuphuma oyedwa akujwayele ukuthi kulandele omunye umuntu, kodwa makwaphuma omunye kwase kulandela omunye sikuzozinqwaba. Thola ukuthi mhlambe kufuneka igroup ini ngiyirefile ngo-6, phume 6 wonke, bese bakhona igroup ongazange kuphume umuntu, okukhombisa kona ukuthi abantu bayabukana. Asaba ukuphuma ngoba kuphuma umuntu, unele uvule wena uphume bese beyalandela. Maye kuwe, gazi labo bantu lizofunwa kuwena. Uyofisa ngathi ngabe kuthiwa uzange uzalwe kunokuthi uzalwe bese libuzwa kuwe igazi labanye abantu. Masikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Qhubeka ukhulume moya ongcwele phakathi kwethu, silalele, usikhulise, usifundise ubungcwele. Busisa ke kube yilona loyo lalele, ubusisa abaletha abantu
baqhubeke nokubaletha kakhulu uNkosi bangene bangaphumi. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu. Besimnandi isihloko esifushane singene ngaso. Besimnandi. Asenzeni izinto ezinhle kuze abantu babukele izinto ezinhle kithi bayezulwini kube umqhele wethu. Singenzi izinto ezimbi abazozibukela abantu bese beyazenza lifunwe kuwe igazi labo. Asiyeke kuJohane ke manje. John chapter 17. Acebile lama chapter. uJeremiah 17, uJohn 17 acebile lama chapter. Sikhuluma kale ngomkhuleko wenkosi uJesu. Angazi noma sizogoqa, ngiyacabanga kodwa uzosho uNkulunkulu. Sigcineke izolo sikhuluma ngokuthi 14 ngicabanga no 15 mina ngibanikile izwi lakho, izwi labazonda ngokuba bengesibabezwe njengalokhu nami angisiyowezwe. Verse 16 abasibabezwe njengalokhu nami angisiyowezwe. Verse 17 bangcwelise ngeqiniso ngoba izwi lakho liyiqiniso. 17 bangcwelise ngeqiniso, liyangcwelisa izwi. Kanjani? Yabona yonke lento esesiqale ngayo sayikhuluma nje. Ingcwelisa wena, ubunganakile wena ukuthi udonsa umkhokha wabantu benza izinto ezingalungile. Ubunganakile wena ukuthi kunabantu abafaka ama-emojis ngenxa yakho. Liyakungcwelisa izwi, likwenza ukuthi ube ngcwele mawuzolilalela ulenze. Uthi uJesu mayithandaza verse 17 bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Izwi liyiqiniso, izwi lingukuphila. Bangcwelise ngezwi lakho ngoba izwi lakho liyiqiniso. Verse 18 njengalokhu wangithumela ezweni nami ngibathumela ezweni. Angazi yabona ke le ngiyisaba ngoba abantu balinda olunye uhlobo lokubizwa emsebenzini kaNkulunkulu. For the fact ukuthi uJesu wathunywa uthi naye uyasithuma. Angazi ke mina iBhayibheli uthi khona elikhuluma nabo khona elingakhulumi nabo. Mina ngikhuluma nawe, uyathunywa njengamanje wena usungiziba. Mina ngisho wena. Uyathunywa, ulinda ukubizwa kanjani? Ulindwe ukuthi kuthiweni kuwe buse wazi ukuthi ubiziwe. Awungixoxele ngempela. Ulinde ukuthi kuthiweni kuwe. Useqedile uNkulunkulu, usekubizile. Usekubizile uJesu uthi njengokuba yena athunywa nawe uyakuthuma. Thumeka ke ngoba mawungathumeki, ngiyasaba ukusho, mawungathumeki uzokuphoqa yena ngendlela yakhe. Angakuphoqa ngokugula, angakuphoqa ngokukushanjwa bashaya uPaul. Wayehambe yohlupha abazalwane eDamaseko, kwave kwabane kumbane, wavaleka amehlo same time wawaphansi. Ubizo khona abazobizwa kanjalo bashaywe. Seshayikile wawaphansi wezwizwi lithi ungizingelelani na? Wabuza ngoba akafuna ukuphendula engaziphendula. Wathi ubani wena Nkosi? Introduce ngonyama isizwe sakwaJuda yathi nginguJesu omzingelayo. Yena uzingela amakholo, ubengazi ukuthi uzingela uJesu. Ahlukumezeke nawe amakholo, bahlukumeza abazalwane umfundisi phezukwabo. Uzombona. Hlukumezana umfundisi ningabazalwane, nizama ukuthi nimsusa nisamfuni bese nimhlukumeza. Ahamba umfundisi, gazi lakhe nelabantu abebesazosizakala ngaye liyobuzwa phezukwakho. Ube ingxenye abahlukumezi nabamba umhlangano navumelana against umfundisi, nathi anisamfuni kule ndawo. Mhlambe khona onikhokhobele ngemuva wathi ufuna ukuza uvinjwe ukuthi lona akafuni ukusuka, nathi nina sizomsusa thina. Kunzima, sisaya emphelandaba, sisaya phambi kwesihlalo sokwahlulelwa, sisazoma kube yilona loyo azilande, kube yilona loyo athola umvuzo wezenzo zakhe, athola umvuzo wezithelo zezenzo zakhe. Sengichazile le, sisaya phambi kaNkulunkulu.
maye kuye ikhubekisa iziza ngaye. Washo njalo uJesu wathi ngcono uboshe itshe lokusile lokugaya entanyeni aphonswe ekujuleni kolwane. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi azika ngabe saphenduka, ngoba itshe maselibekwe la liyazika lentanti lizosehlisa isidumbu, lwehlisa umzimba, uyohlala phansi, uthi caba bayijuleni kolwandle. Why? Ngoba ukhubekisa abancinyane. Yona lento ebengikhuluma ngayo ama-emoji, ukhuba abazalwane bewasebenzisa. Kona lokhu kuphuma, ukhuba abazalwane, ngisho ungabuya mhlawumbe usubuyile, kade uphumile. Uke wazibuza nje ukuthi bangaka abaphuma ngayilanga waphuma ngalo, bangaka abaphumayo. Gazi labo libuzwa kuwena, ngeke usabalanda ubazi. Bekufanele ukhale usondele kuNkulunkulu, uzilahle, uzile ukudla, ukhale, uyisole ngesono senzile ungazi ukuthi usenzile. Wenze leso senzile wena, bayakulandela bakulingisa. Uthi-ke uJesu, bangcwelise ngeqiniso ngoba izwi lakho liyiqiniso. Ayiliqiniso izwi likaJesu. Uthi njengalokho ngithumela ezweni, nami ngabathumela ezweni. Sithunyiwe bafowethu, akukusiza ukujika ushone le nale. Phela ukuthi asinikeziwe okufanayo. Wena mhlawumbe ushumayela ngenkambo awumo epulpit. Ushumayela nje uthule. Azathi omunye, mzalwane ukhonzaphi? Ngiyakuthanda lokukholwa kwakho. Awuphaphile, uzothile. Mzalwane ukhonzaphi? uNkulunkulu uyafuna ukukusiza. uNkulunkulu uyathanda ukwazi ukuthi ukhonzaphi. Ngakho-ke bazalwane, ake simlandeleni uNkulunkulu. Bazalwane, ake simkhonzeni uNkulunkulu. Uthi bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Njengalokho angithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Uthi ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Uthi ngiyazingcwelisa ngenxa yabo. uJesu wazingcwelisa bafowethu ngenxa yethu, ukuba nathi singcweliswe ngeqiniso. Kunabantu okufanele ngenxa yabo sizingcweliswe. Mina ngazi noma uyayizwa lento. Phela ngithi sihambe enyathelweni zikaJesu, lokho akwenzile kufanele sikwenze. Kunabantu okufanele bazingcwelise ngoba thina sizingcwelisile. Kunabantu abangezukuzingcwelisa ngoba wena uzingcwelisa. Ngiyabadabukela laba basemabandleni angavumi izono, ngoba kunabantu abathanda ukuvuma izono, abazivumi ngoba baholi abalivezi lelo thuba, nabo abaholi abazivumile izono. Uvimbile. Abantu bafuna ukuvuma izono, uyabavimba. Ubatshela ukuthi kade kwathethelela uJesu wafa esiphambanweni, wasifela izono zethu. Uma asifela izono zethu, pho yini lo lapha ethaveni angathi mayefa ngene ezulwini ngophela wafelwa naye? Ngiyabuza mina. Ukuthi wonke umhlaba uyezulwini, akusekho umuntu wesihogweni. Hayibo, isifundise esidukisayo leso. Asikwenzi lokho, sivuma izono. Izono ziyavunywa. Uthi uJesu bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Uthi ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. So nathi masizingcwelisa, khona abantu abazozingcwelisa ngoba thina sizingcwelisile. Awukwazi ukushumayela ngobungcwele ungengcwele. Uvimba abantu ukuthi babe ngcwele ngoba wena ushumayeli ngobungcwele. Buyakuhlula vele, awukho ngcwele. Uyajola khona la ebandleni kodwa uyalimela, uyalishumayeza. Bayazi nabo ukuthi ukhona odlithenda umama umfundisi, khona umakhwapheni kamfundisi la. Sekuze kwanengane efana nomfundisi, bayazi abazalwane. Yikho nabo bejola nje ngoba babona wena uyajola ngumfundisi. Buzoba khona kanjani ubungcwele kuleli bandla uma wena ungekho ngcwele na? Lithi izwi yibani ngcwele ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Uthi kuJesu uyazingcwelisa. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Njengalokho wangithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo kuba bangcweliswe nabo
ngeqiniso. Ke siguqe sithandaze. Baba, egameni likaJesu siyazithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Udumo lonke lungolwakho, lukufanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Ngiyacela-ke Nkosi ube kanye nathi. Ngiyacela-ke Nkosi usifihle, busise kube yilona loyo olalele, kube yilona loyo Nkulunkulu wami nomusa ngimnikela kuwena. Siyabonga ngenkonzo yanamhlanje, uJesu Kristu inkosi. Amen. Bangcwele, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande usiyavalelisa uthi ube nosuku oluhle, usuku oluyisibusiso. uJesu Kristu inkosi.